Nginibingelele kwi-Select Africa TV manje ke ngiphethe uSkweletu Nkabi yami kuhamba kanjani size ngani la ekhaya sizokwenzani la nenzani la bafowethu la ekhaya bhuti wami size ngoqhosha kahle kahle sizokwethula isidi kaQhosha ingaka ukuthi mongizwa ngithi kanti ubani lo wayedlala ngane yethi abafana bayizinja kanti ubani umthobela lwabafana oh la la nalo ya bhuti wami i-album yakho le ikhona itolo bhuti wami mfowethu abantu ngicela ubatshela ukuthi abaphume bayothenga le album ngiyayizwa mfethu iya trend nami ngayenza nje ama video ngayo bhuti wami ngenza ama video ngayo bhuti wami yesingaka le album yakho le album yami yesibini ephume ngonyaka ophelile ngoDisemba ibikhona futhi enye ebekade iphume ngoMarch ngawo futhi uDisemba ngawo futhi unyaka odlule mana uSkweletu ubani uphuma apho uSkweletu usuka aphi bhuti wami uSkweletu wakabani abantu abakwazi mfethu siku TV manje bhuti wami uma khulunywa ngoSkweletu ukukhulunywa ngoMphile wakwachiliza umfana odabuka endaweni yasemzimkhulu ngihlala endaweni ekuthiwa iKabombo la ngihlala khona eIron Dash bathi ke abafundile kusemdlankomo bayegejanisa bathi kusemdlankomo oh okay all right bhuti wami kule album yakho ephumile ihamba kanjani futhi etolo and ubona kuhamba kanjani and since uqalile ulentuzana wenzele since uqalile ukucula mfowethu wami ubona kuhamba kanjani emculweni engakusho nje ngathi kuhamba kahle kakhulu emculweni noma ke mhlasimbe sibuye singatholakala kweminye imicimbi ethize kodwa nje uhamba kahle futhi nayi album le ephumile iyangithokozisa kakhulu ngoba manje uyabona wonke umuntu useyadunusa manje bathi abantu abafana izinja vele ka mina ngiyona mina bengiyikhulumela mina ngiyona nje abafana izinja abanye mhlawumbe nina kanje mina hayi ubala nathi la mfowethu izolo bekunendumo ezulu kwenzeke into enkulu kabi izolo encane bahlukanisa unyaka amabhinqa kwenzakaleni futhi izolo angitshela angihlebele uyabona bhuti wami okhuluma ngalo ndaba yokuhlukanisa unyaka ukhuluma into enzima kakhulu mfowethu into encane siyabonga kakhulu ngokuthi agcine sehlukanisa unyaka sivotile namabhinqa siyabonga kakhulu bafowethu baqhubeke bengapheli amandla ngoba phela yithina abantu abaphethe kahle kahle ngokomculo umaskandi awutshela abalandeli bakho mfowethu ukuthi abaphume beyitolo bathenga ama-album yakho ubatshela ukuthi uSkweletu wena iSelect Africa TV ubatshela ukuthi abasubscribe la sikwazi ukuthi nje sitholane sonke mfowethu ngoba sikhipha ku TV nje bafowethu bonke abantu abathanda umculo kaSkweletu ngiyacela nje ukuthi ni subscribe kwi Select Africa TV Select Africa TV no subscribe lapha bafowethu ngiyacela futhi ukuthi niwuthenge umculo wami na kuma digital iTunes uyatholakala nakumina futhi ningazifikela nje angibinga lo ndlela yawo awukhuphuka ngale ngoma mfethu ngicela ungikhuphukela ngale ngoma gazi ubani lo wayedlala ngane yethi abafana bayizinja kanti ubani lo wayedlala ngani mantombazana yethi abafana bayizinja kanti ubani umthobela lwabafana oh la la nalo usuyithwasa lami wena siyabonga kakhulu bafowethu bese kwi TV iSelect Africa TV uSkweletu ebenginaye ngiyabonga bafowethu